Siphinde-ke sinibingelele sithu lalemida la-ke sizokhuluma ngo-hitmaker wengoma ethi Khuza Umalume, okuyigqomo elinamandla kakhulu elibukeke lithandwa abantu ey'ndaweni ey'ningi ezahlukahlukene. La-ke uhitmaker wale ngoma ethi Khuza Umalume usezithole-ke naye ededekelwa imvula yamakhomenti laphaya ey'nkundleni zokuxhumana ngenxa-ke yokukhipha iqiniso. Kukhona-ke abanye abathi-ke inkulumo yakhe ayikhiphile ibenza begive up-e kwindimeni yezomculo. Iphinde ethi-ke omunye wabalandeli bakhe uthi-ke inkulumo akayikhiphile uyiqiniso elingefihlwe, iliqiniso elingeke lize labalekelwa endimeni yezomculo. Le ngoma-ke ethi Khuza Umalume iyona ngoma ethandwa kakhulu kwezinye iy'nhlangothi, lapho-ke abantu abaningi uma bezikhiphile, abantu abaningi-ke uma bezijabulele, ikakhulukazi sijwayele ukubona, ngizonidedelela nje iclip lapho abantu beyijabulela khona kakhulu ingoma kwamanye ama-event. Asikho isikhalo yebo leyo nto bekuvalele ngaphandle, kuyavalelwana ngaphandle kunjalo ka-music, most of DJ bavalelana ngaphandle, izinto ey'ningi ziyenzeka. So impilo yakhona uma ungena khona uhlezi wazi ukuthi kuzomele ube nenhliziyo ende, ube nenhliziyo yokuxolela. That's why abanye uthola ukuthi khona u-DJ ugcine eseshayiwe, kuyaye kube lezo zimo lezo-ke, but kumele ukuthi uma ungena nje wazi ukuthi no, akusiwona wonke umuntu ozokuthanda and akusiwona wonke umuntu ozothanda umsebenzi wakho, kodwa wena yenza sure ukuthi the best oyikhiphile, ufake yonke energy, wakhipha everything. Uthulalele umfanyana osemncane-ke oyishayela ingoma enamba kuphela. Ngithi bafethu nesikomende lapho ezansi bese subscribe. Sithi-ke bafethu, support uThulalele, download umusic wakhe uyatholakala kuzo zonke iy'ndawo. Danko bafethu, siyabonga.